Ngiyafisa siphakamise izandla zethu thina sonke abangakwazi ukuma sisukume sibe ngezinyawo. Siphakamiseni izandla zethu sivalile amehlo ethu. Hallelujah. Uyabongeka uNkulunkulu wethu ongcwele ekuseni. Uyababazeka, uyadumiseka wena wedwa. Akekho uNkulunkulu onjengawe, akekho uNkulunkulu ongafaniswa nawe. Wawukhona, ukhona, usayokuba khona kuze kube phakade. Uyabusa ngamandla nangenkazimulo nangodumo olukhulu. Emhlabeni uNkulunkulu nangaphansi komhlaba uNkulunkulu naphezu kwamafu uNkulunkulu. Baba wethu amandla onke ugibela amafu njengenqola. Ujike uwandlale uNkulunkulu wethu onamandla onke esibhakabhakeni. Wena uNkulunkulu wethu ongcwele izwi lakho Baba wethu onamandla limile kuze kube phakade. Kuyodlula konke kodwa izwi lakho liyakuma kuze kube phakade. uNkulunkulu wethu ongcwele sesikhona nakule ntaba yaseSiyoni. Sihlangana nezigidigidi zeingelosi. Sizothi ufanelwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Sizothi akekho njengawe uNkulunkulu wethu onamandla onke. Sizothi Ebeneza impela uhambe nathi kwaze kwalapha. Baba wethu ongcwele, Baba wethu ophakemeyo, Baba wethu obusayo. Akekho uNkulunkulu ongafaniswa nawe. Akekho uNkulunkulu ongalinganiswa nawe. Wena wedwa uyinkosi yamakhosi. Wena wedwa uyabusa Baba wethu ongcwele. Thatha udumo lonke ekuseni, thatha inkazimulo yonke ekuseni. Baba wethu onamandla onke siyabonga ukukhonza ukhona phakathi kwethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele for the assignment of the angels. uNkulunkulu wethu onamandla onke siyabonga that you are going to move in a dynamic way in our midst. uNkulunkulu wethu touching our lives. Baba wethu onamandla onke impacting our local churches. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Father. We thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. We may be seated in the presence of the Lord. Siyafisa ukudlulisa ukubingelela okukhulu to the senior leadership of our church, our national bishop and the lady bishop. Greetings as well to our bishop in our conference. Kanjalo futhi no mama ubishop, executive yonke nama board members wonke, abefundisi bonke, no mama ubafundisi, no baba ubafundisi. Kanjalo futhi no gogo nomkhulu, no mama, no baba, no sonto skole egameni lika Jesu. Amen. Shaya izandla ezinkulu, shaya umoya ongcwele ukuthi ukhona phakathi kwethu ekuseni. Shaya umoya ongcwele ukuthi ukhona phakathi kwethu. Shine umoya ongcwele ukuthi ukhona phakathi kwethu. I can feel the presence of the Lord. I can feel the power of the Holy Ghost. Hallelujah. Awishayele izandla ukuthi ukhona nawe soloko ukhona kusuka Friday kuze kube namhlanje usekhona. Shayele izandla ezinkulu. Hallelujah. Sisamile ngeenyawo kanjalo without any further ado. Ngiyafisa ukuba siye straight to of devotion. Ngiyafisa sishaya izandla zethu ezinkulu samukele ngaphambili umfundisi uCwenza. Sisaya ku devotion egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangapha komhlaba. Liphakanyisiwe Liphakanyisiwe
Baba egameni lika Jesu Kristu siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngaleli thuba siyabonga uNkulunkulu onamandla ngalomusa osinika wona nosenzela wona namhlanje uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu Kristu. Baba siyakuzwa uNkulunkulu ongcwele uphakathi kwethu sikuzwile uNkulunkulu onamandla onke kusukela siqala uNkulunkulu onamandla onke up until this far mighty God uNkulunkulu olungileyo qhubeka ke Nkosi wenze ngokwakho phakathi kwethu uNkulunkulu onamandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha amen. I would like to greet the father of this house, Bishop Mazibuko and Mom Bishop Mazibuko. Ngithanda ukubingelela ubaba wakuleli khaya uBishop Mazibuko noma Bishop Mazibuko. And I'd like to also greet National Bishop and his wife in the wonderful name of Jesus. Ngiphinde ngibingelele uNational Bishop nomama wakwakhe egameni lika Jesu Kristu. And Deputy National Bishop. No Deputy National Bishop. And also I'd like to greet our Father Emeritus Bishop Shandu. Ngiphinde ngibingelele ubaba wethu Shandu egameni lika Jesu. The Deputy Bishop of this conference, KZNCC. Ngibingelele uDeputy Bishop weKZN National Conference And his wife. nonkosikazi wakhe. And I would also like to greet the executive board of KZNCC Ngiphinde ngibingelele executive board yase KZN and all pastors, nabefundisi bonke. all our fathers that are here, Obaba bethu abakhona nathi and all our mothers that are here. oma bethu abanathi namhlanje. I'll also like to greet worship team Ngibingelele abasihlabelelayo and keyboard players and ushers. abashayi bogubhu nama-asha. Hallelujah. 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 This is a business day today. This is a business day today. Usuku lwebhizinisi namhlanje. So we won't like to waste time. Ngeke sithande ukuchitha isikhathi. So as I'm here, I would like to thank the opportunity Ngisamile lapha ngithanda ukubonga ithuba that as a vessel, I was also counted to be used as a vessel in this conference this year. ukuthi njengesitsha nami ngikhethiwe ukuba ngisetshenziswe kule nkonfa. So we will go straight, bazalwane, to the word of God. Sizoya ezwini lenkosi ngaphandle kokuchitha isikhathi. Matthew chapter 9, verse 20 and 21. Ngokuka Mateyu chapter 9 verse 20 and 21. And we'll also read on the book of Luke, Luke chapter 8, verse 43 to 46. Siphinde sifunde ngokuka Luke chapter 8 Verse 43 to verse 46. verse 43 to 46. Matthew chapter 9, verse 20 and 21. And Luke chapter 8, verse 43 to verse 46. Luke chapter 9 verse 20 and 21. Bheka owesifazane owayenomopho iminyaka eyishumi weza emva kwakhe wathinta umphetho wenguba yakhe. Ngokuba wayethi phakathi kwakhe, uma ngingathinta nje ingubo yakhe ngiza kusindiswa.
Okay. Let us also read the book, scripture, the book of Luke, chapter 8, verse 43. It reads as thus: And a woman who had suffered from hemorrhage for 12 years and could not be healed by anyone came up behind him and touched his fringe, his outer robe, and immediately her bleeding stopped. Jesus said, "Who touched me?" Can the church say, "Who touched me?" While they were all denying it, Peter said, "Master, the people are crowding and pushing against you." But Jesus said, "Someone did touch me, because I was aware that the power had gone out of me." Hallelujah. Ngokuka Luke 8 verse 43. Owesifazane oyenemopho iminyaka eyishumi esekhokhele izinyanga konke abephila ngakho engenakuphulukiswa umuntu. Weza ngasemuva wathinta umphetho wengubo yakhe, kwanqamuka masinyane ukopha kwegazi lakhe. May the Lord bless the reading of His word. Hallelujah. Amen. We are reading, brethren, Siyafunda bazalwane in this popular story kulesi story of the woman who had been sick for 12 years. owesifazane owayesegule iminyaka eyishumi And he didn't find healing anywhere. kodwa wayengatholi ukuphulukiswa noma ikuphi la She didn't yakhona. find healing from anyone. Wayengatholi ukuphulukiswa kunoma ubani. This woman had spent so much. Lo wesifazane spende okuningi kakhulu Moving around looking for healing. ehamba efuna usizo. But there was a day where she knew Kodwa kwaba nosuku la yazi khona that Jesus would be around. ukuthi uJesu uzobe khona. And on this day, I like this thing this woman did. Ngalolu suku ngiyathanda into eyenziwa yilo wesifazane. She said to herself, Wathi kuyena, "If I could touch uma nje ngingathinta the rope of his garment, ingubo umphetho wengubo if I kaJesu. could touch." Uma nje ngingathinta. The Bible states clearly that other versions are saying he said to herself. iBhayibheli likubeka ngokusebala ukuthi wazitshena yena. In other words, she told herself. Ngamanye amazwi wazitshena yena kuqala. Because, brethren, in the walk of faith, there are things that you need to tell yourself. Ngoba ekuhambeni ekukholweni khona izinto okufanele uzitshene wena kuqala. Before you come to a position to tell other people some things, Ngaphambi kokuba uze phambi kwabantu batshene izinto. there are the things that you firstly need to tell yourself. Kukhona izinto okumele uzitshene wena kuqala. Before you convince other people about Ngaphambi something. kokuba utshene abantu ngotho. Before you convince other people about the word of God. Ngaphambi kokuba utshene abantu ngezwi likaNkulunkulu. You must first convince yourself about the word of God. Ufanele uqale kuwe kuqala uyitshene ngayo. Before you convince people about faith, Ngaphambi kokuba utshene abantu ngokukholwa. you must convince yourself first. Kufanele uqale kuwe kuqala. And have the things that you set for yourself. Mase uthatha izinto lezo oyitshene wena kuqala. Like this woman said, "If I could touch the rope, Njengalo Of his wesifazane garment. wathi uma nje ngithinta umphetho wengubo if I yakhe. could touch the rope of his garment." Uma nje ngithinte umphetho wengubo yakhe. And then the miracle happened. Mase ummangaliso uyenzeka. There are the things that you must tell yourself, "If I could do this in this way,
kukhona izinto okufanele uyitshene wena ukuthi uma ngenza njena kuqala if I could pray in this way, uma ngingathandaza kanjena if I could fast this period, uma ngingazili ukudla isikhathi I esingaka believe that God will do something. ngiyakhona ukuthi uNkulunkulu khona azokwenza If I can worship the Lord in this manner, ngingazisa uNkulunkulu ngalolu hlobo I believe that the Lord will respond. ngiyakhona ukuthi uNkulunkulu uzophendula If I could wake up at 12 o'clock and pray, uma ngingavuka ebusuku ngithandaze if I could wake up at 4 o'clock and pray, uma ngingavuka ngo4 ngithandaze I am convinced ngiyakholwa that my suffering ukuthi ukuhlupheka kwami will come to pass. kuzodlula You need to be convinced, brethren. kufanele uyitshene wena kuqala You must be convinced that if I can give or if I can offer this way, kufanele uyitshene wena kuqala ukuthi uma nginganikela ngalolu hlobo if I could dress this way, uma ngingaqoka ngalolu hlobo I believe that the Lord will respond. ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzophendula And this woman said, lowo sifazane wathi if I could touch the rope, uma ngingathinta nje if I could umphetho, touch the rope, uma nje ngingathinta and umphetho the miracle happened. umangaliso uzoyenzeka The miracle happened. umangaliso wenzeka Because the woman told herself something. ngoba lo wesifazane wayitshena yena kuqala Hallelujah. haleluya In order for us to tap in expansion, ukuze ibandla lande we can see, brethren, that expansion can be identified siyabona ukuthi ukwanda kuyabonakala when we see many people, uma sibona abantu abaningi when we see multitudes. uma sibona abantu abaningi We can say then it's expansion. siyabona ukuthi ke kwandile But I want to tell you, brethren, kodwa ngicela ukunitshena as we are bazalwane about to go home today, this sisazohamba afternoon, namhlanje siye emakhaya that though expansion may be identified as when we are seeing the many, yize kungabonakala engathi ibandla liyanda ngoba sibona abantu abaningi but expansion should begin with an individual. kodwa ukwanda fanele kuqale kumuntu ngamunye And the expansion should begin in your inner self. ukwanda fanele kuqale ngaphakathi When you are kuwe. convincing yourself uma uzitshena that if I worship the Lord in this manner, ukuthi mangidumisa uNkulunkulu the ngalolu situation hlobo, in my local church will change. isimo ebandleni engikulo The situation in my family will turn around. isimo emndenini wami The sizoshintsha. situation in my workplace will change. isimo emsebenzini sizoshintsha It should begin with you. kuzoqala ngawe With you and only you, ngawe brethren. ngawe You must kuphela convince yourself fanele first. uzitshene kuqala Because before we expand, ngaphambi kokuba sande we must be careful fanele siqaphele on what caliber are we expanding. ukuthi yini le On what esiyenza caliber of people are we expanding. ukuthi hlobo luni We must labantu not esibandisayo. expand akufanele the caliber of people nabantu who are lazy, abantu who are not abangafunukusebenza, convincing themselves. abantu abangafuni nothing ukuyitshena about bona God. kuqala. We must expand. fanele sande Expand people sandise that abantu will convince themselves abazozitshena about faith in God. ngokukholwa That the kuNkulunkulu. situation will turn around. isimo mase siyaguquka. The situation will turn around. isimo mase siyaguquka. Even the sufferings. uma kuwukuthi It uyahlupheka doesn't matter how other sufferings are. akunandaba ukuthi inhlupheko yakhe But inkulu I kangakanani. like the Apostle Paul in the book of Romans 8. uthi uPawulu kwabaseRoma Romans 8 verse 18. Romans 8 verse 18 I like the way that verse starts. ngiyathanda indlela eqala ngayo This verse starts as Paul says, I consider. uPaul uyasho ukuthi ngiyazi I consider. uthi ngiyazi Brethren, I don't know whether you are hearing this. I ngazi consider, noma like that bazalwane woman, nezwani ukuthi indlela eqala like ngayo that ukuthi woman ngiyazi. considered that, yes, I agree, I have a suffering for 12 years. lo wesifazane I have a wayetshela bleeding problem for 12 years. uyazi ukuthi udlule But I yakhe kulesi consider simo. kodwa uyasho ukuthi that if I ngiyazi. could touch uma ngithinta umphetho his robe, I will be healed. ngizosindiswa
Then Apostle Paul says, uPawulo uthi I consider the sufferings, ngiyazi the sufferings of today inhlupheko zami will zanamhlanje not be measured azizukusindiswa by the glory, by the glory that enkazimulo will be revealed. ezovuleka. It's like I'm seeing this woman Ingathi ngiyabona lo saying, wesifazane I don't qualify to go in the midst of people. ethi ngiyazi ukuthi akufanelekile ukuthi ngibe phakathi I kwabantu. don't qualify to be where Jesus is. Angifanelekile ukuba ngibe la khona uJesu. But that's this woman said, Kodwa lo wesifazane if I wathi could touch, uma nje ngithinta umphetho. if I could touch, Uma nje ngithinta umphetho. if I could touch. Uma nje ngithinta umphetho. Yes, I don't qualify. Yebo akufanelekile. This woman didn't want for much. Lo wesifazane wayengafuni okuningi. In this generation, you must not look for much. Esikhathini samanje akufanele ufune okuningi. We must tell ourselves one Kufanele thing. sizitshene okukodwa If I do this, ukuthi uma nje ngenza I lokho believe ngiyakholwa that God will do ukuthi it. uNkulunkulu uzokwenza. I believe Ngiyakholwa that God will do it. ukuthi uNkulunkulu uzokwenza. This woman didn't want for much, Bazalwane. Lo wesifazane wayengafuni He didn't okuningi. want even Jesus to lay his hand on his head. Wayengafuni ngisho ukuthi uJesu ezebeke He isandla. didn't want even Jesus to see her by his eyes. Wayengafuni ngisho uJesu ukuthi ezebeke. He said, I don't amehlo care akhe. even he didn't see me. Wathi anginandaba noma But if I could touch, Kodwa uma ngithinta umphetho. but if I could touch, Uma ngithinta umphetho. if I could touch, Uma ngithinta umphetho. then the miracle happened. Ummangaliso uzowenzeka. The miracle happened. Ummangaliso wenzeka. The woman Lo wesifazane touched the rope of wathinta Jesus' umphetho garment. weJesu. And the Bible says iBhayibheli lithi Jesus heard uJesu wezwa. or Jesus felt uJesu wezwa that the power has come out. ukuthi amandla ayaphuma. The power has come out. Ukuthi amandla ayaphuma. I will come back to that one of the power coming out. Hallelujah. But I like this thing when Jesus heard that the power came out. Ngiyathanda ngalesikhathi uJesu ezwa ukuthi amandla ayaphuma. He asked the disciples Wabuza abafundi in the midst, in the crowd. kulaba babekhona. And Jesus asked, who touched me? Wabuza uJesu ukuthi ubani ongithintile? Who touched me? Ubani ongithintile? And we know that Peter Siyazi ukuthi uPetro was an active disciple. waye umfundi When Jesus asked a question, ngekhathi uJesu ebuza umbuzo. Peter was the first one to rise up. uPeter waba wokuqala ukusukuma. We will remember, brothers, when Jesus asked Sokhumbula bazalwane ngekhathi uJesu ebuza his disciples, abafundi bakhe at what do you say I am? ebuza ukuthi nithi ngingubani. And Peter raised up, uPetro wasukuma wathi said, you are the Son of Man. uyindodana. You are the Son of God. Uyindodana kaNkulunkulu. You are the Son of God. Uyindodana kaNkulunkulu. And again in this instance, when Jesus asked, nakho nakulokhu uJesu yabuza who touched me? ukuthi ubani ongithintile. And Peter said, uPetro wathi we are many, Jesus. sibaningi nje. Master, Jesu. we are many here. Sibaningi nje la. We are many here. Sibaningi nje la. We are many here. Sibaningi nje la. We are attacking against each other. Siyathintana. We are Nkosi. many here. Sibaningi We nje are la. rubbing shoulders against each Siyathintana other. nje Jesu. Peter said, Wathi uPetro. there is many of us here. baningi abalapha. How, Jesus, how can you ask Sizobona kanjani that who ukuthi touched ubani? you? Sizobona kanjani? But Jesus replied, Wathi uJesu. what there is the one. Khona oyedwa. There is the one Khona oyedwa. who touched me. Angithintileyo. I don't know. Akazi. Today in this morning, Ukuthi namhlanje there can be the one Khona oyedwa. in KZN PHC, in KZN CC. Although we are many, although we worship, you are many here. Although we fellowship, we are many here. But Jesus is looking for someone who has told himself something, or who has told himself something, and have faith, and have faith. That's how we
see the miracle. ukuthi uzowubona Yes, we are many here. Yebo, sibaningi. Yes, we have paid registration. Yebo, sikhokhile. Yes, we have bought nice suits. Yebo, sikhokhile. Yes, we have done so many things. Yebo, kuningi We have booked esikwenziwe. even hotels. Kodwa namhlanje We are many here. sibaningi. But there is this one. Kodwa ukhona lo There is yedwa. this one. Ukhona lo There is yedwa. this one who touched Ukhona lo me. yedwa thintile Can you be the one in your local church? Can you be the one in your community? Can you be the one in your workplace? Where Jesus will say there is this one. I can see they do worship. I can see they do pray. But there is this one. But there is this one. There is this one who touched me. There is this one who touched me. khona lo yedwa ongithintileyo The one who has told herself. ositshelile The one who has convinced herself. ositshelile yena kuqala Like in the book of Daniel. njengasebhukeni la Daniel and his friends. oDaniel nabangani bakhe They told themselves bazitshena nabo that we will not defile ourselves ukuthi ngeke size by eating on the table of the king, ukudla by nenkosi drinking on the table of the king. nokuphuza nenkosi You need to convince yourself. kufanele uyitshene wena kuqala After convincing yourself, emva kokuzitshena you will wena see the power of God. uzowabona amandla kaNkulunkulu You will receive the power of God. uzowabona amandla You will receive the power of God coming out. uzowezwa amandla Coming out from the kaNkulunkulu Lord and wena. coming to you. Yes, Jesus. When I read the scripture, I'm about to close, brother Rens. ngekhathi ngifunda I lesi felt script, that the authors or these people who were writing the gospel, ngibe nomuzwa There wokuthi is umuntu something wayebhala that- lencwadi there is something that there is something that are hiding from us. khona into abasifihlela yona This something that are hiding from us, that are hiding from us. lokho abasifihlela khona It is what happened ukuthi kwenzakalani in the body of this woman emzimbeni walo wesifazane uh, during the time, in the instant moment. ngalesikhathi He touched ethinta the robe of the Jesus garment. umphetho wengubo kaJesu I can imagine, brother Rens. ngathi ngiyabona I can bazalwane imagine, brother ngathi Rens, ngiyabona the bazalwane moment. umuzwa Because the Bible said, ngoba iBhayibheli lithi at that moment, Jesus touched the robe of the garment. ngaleso sikhathi ethinta umphetho wengubo He was healed immediately. She was healed immediately. waphulukiswa She masinyane received her healing. kwamukela ukuphulukiswa kwakhe But there is this something that is turning on in my heart. kodwa khona lento esenhlizweni The yami feeling in that moment of touching the robe. umuzwa ngalesikhathi ethinta umphetho In the wengubo. moment where the arm of this woman was stretched. ngalesikhathi elula ingalo yakhe Because I ethinta believe umphetho. the arm of this woman was stretched. ngoba ngiyakholwa ukuthi isandla sakhe wayeselulile That very particular moment when she touched. ngaleso sikhathi esewuthinta When Jesus feeling the power ujesu ezwa amandla coming out. ephuma Surely the woman nginesiqiniseko Should have sokuthi felt. owesifazane naye should have felt wezwa the power amandla coming in. eza kuye Surely in that moment, ngaleso sikhathi the woman stretched her arm. owesifazane elula isandla There was power. kunamandla There was feeling. omuhle There was a miracle happening. kunomangaliso There was a feeling that was happening to this woman. umuzwa owenzeka Like the drop that happened to the bishop while he was in Australia. haleluya Something happened to this woman's body. kulo wesifazane Something happens to this woman's khona body. kwenzeka kule wesifazane emzimbeni Let me wakhe tell you today, brother Rens, athi nginitshene bazalwane Jesus' namhlanje. robe is here. umphetho wengubo kaJesu khona Jesus' robe is here. Hallelujah. It is looking for those uJesu ucinga labo who has convinced themselves, abasitshenile who has kuqala, faith to themselves, abazichazele and bona kuqala, who are willing to stretch, abazimisele who are ukulula willing to isandla, go out, abazimisele ukuphuma, who are willing to move from the comfort zone, abazimisele ukusuka who lapho are behlala tired khona, of nursing their suffering, abakhathele who are ukunesana tired of nursing their ney'nhlupheko conditions. zabo.
Hallelujah. Hallelujah. The robe of Jesus is here. Ingubo kaJesu ikhona. May we rise up as we're going to pray. Hallelujah. The robe of Jesus is here. Jesus. The robe of Jesus is here. The robe of Jesus is here. Hallelujah. The robe of Jesus is here. Ingubo kaJesu ikhona. It is just here in this altar. Ikhona kuleli altar. It is waiting for those Lilinde labo who has convinced themselves abazitshele bona kuqala that the way I'm going to get healed, ukuthi indlela engizosebenza it is ngayo touching Jesus' robe. ithinta ingubo Let kaJesu. us stretch our hands, brothers, and pray. Ake siphakamise izandla. Bawothona amandla onke egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu wena wedwa uyaphila. uNkulunkulu wethu ongcwele. We are praying for your church. In the wonderful name of Jesus. Baba wethu ongcwele, we are praying for your power. uNkulunkulu wethu ongcwele, we are praying for your miracle. Mighty God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ongcwele, we are praying for the church. uNkulunkulu wethu onamandla onke, who will practice faith. The church will practice expansion. The church who will tell him or herself and convince him or herself. Baba thongcwele sidinga ukuyinikela. Baba thona amandla onke egameni likaJesu Kristu. We are stretching our arms, we are stretching our hands. Today we are touching the robe of Jesus, and we believe that our situations have changed. We believe that our sicknesses have been healed in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. In the mighty name. Hallelujah. May you give the Lord the hand of praise. And bless the Lord for the powerful word. Hallelujah. Hallelujah. We may be seated, bazalwane. Sesifinyelela esigabeni lapho khona